relax. Simana nomfazi wakho wena ngikwazi. Ngiyakuthola. Ngena la. Relax, ngena la motweni uhambe man. Angena. Relax. Mbambe lo. Ngiyalesha. Ya ngena, yima. Relax. Sister. Ayish. Ya ne. Mbambe. Relax, sister. What up YouTube, this is your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. This is before the show bafethu. Ngitsini, thank you for the likes, the subscribers, the followers on Facebook. It's your boy Ngitsini. I see you there bafethu. Thank you very much. Today ngiphethe my sister ubani igama? Mina igama lami uTutu. Yes. Ngankambula isibongo. So Tutu ngiyakubona uyangibhalela la kuma Facebook, kuma WhatsApp uyangithinta uzibekanga phansi uthi angishayela investigation la sosola ukuthi umuntu wakho uyakuchithela kwenzakalani Tutu awucocele balandeli bami. Indoda yazi bengithi uchitha nomunye umuntu. Angitholi mina ubaba uyachita ngitshe ukuthi uchitha somewhere. Ngimbona ngama action wakhe awenzako endlini sekajikile sekayaphuza uyalwa nje ngazuthi angazi sekuyini nje. Okay. Shoot kahle mayisa akushintshe lo muntu usenithandana isikhathi esingakanani nina noyithu? Yo ngina 7 years nginaye cabanga. 7 years yonke. Yebo. So uqala nini ukunothisa ukuthi no man lo baba la endlini sekayangishintshela man. Ngiqale last year ukunothisa ngitshela nje ukuthi uye banganini uyayiphuzela ngihlalele endlini. Okay. Kanti yena sekabhizi ngezinye izinto. Ngiyakuzwa my sister. Mina into engizoyenza ukuhamba ngiyoshaya investigation ngibuye ngikukhombisa ifile. Are you sure ukuthi lo muntu lo ufuna sim expose abantu bambone ukuthi umuntu onjani? Yes, and vele I'm sure ukuthi vele. Yes. Because lento ayenzayo mina angazi. Yebo. Kuthi ngizoyichaza ngithini why should enze lokho angangichaziseli ukuthi no angisakhoni kwenzakalani nje. No bafethu neyizwela uma isister uDudu uthini uthasambeni bafethu sishaye sidume ngazo. Let's do what we do best, of which is what the investigation. Sister ungabuyela endlini mina ngizobona ngami sengibuya kuwe nani nama investigation yonke information ne. Okay bhuti Nkosi yami ngicela ungisize shem. Sure. Bafethu it's your boy Usmazi. Let's do what we do best, of which is what the investigation. Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Danko, thank you. Valada. Lontwana ngiyambona etekona vele ntwana lo yajola ntwana xola ntwana yami ngithi bola. It's the low life, all these bitches ain't loyal at the night time. Yeah we partying, yeah we clubbing, some are loving, some are fucking, most are cheating. We turn nothing into something, you know how it is, nigga, at the night. What up YouTube, this is your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. This is after the investigation bafethu ngivayile ngayoshaya isipani uma isister uthenga imsiza. So namhlanje ngizomkhombisa the investigation ngishayile sister Ukraine. Yeah ngi right but angikho right kahle because indoda yami yangichithela. And angazi ichitha nobani ene angazi ngingathini because ngifuna ukumbona la khona ukuthi wenzani. Yo bafethu nayizwela my sister ngihambile ngashaya investigation buka kada. Yamazi lo sister ahamba naye lo muntu la. Yo usiswami mosilona. Yima buka kahle sister usho. Usiswami lona omncane. Yo mara yo bafethu manje uthini my sister senza njani? Ngicela ukuthi ngiye khona because kwamanje ngicela ukuthi ngiye kibo manje. So my sister bongasuli wena before ukuthi mhlawumbe uma sister bengisola nyana nethi ngitshela ukuthi ujola na somebody ujola nosiswami. My sister
Yo bafethu namuzu my sister uthini ufuna ukuyibona la ilengs asambe sister asambe ukuyibona serious. It's your boy uSmazi bafethu. Yo. Sesifikile kana. Yo asambe my sister uthini sister lakho vele straight. Sister lami elincane cabanga. Awusolineke solalong. Awu awulalong ngicabanga ukuthi uchita nomunye umuntu ene ngiyaba ukuthi ngathi upracticeile ngiba ngabangani bathi upracticeile somewhere. Yebo. I don't know ukuthi what is. Yo. No asambe my sister bafethu it's your boy uSmazi rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Today isifike kala. Yo. Bangene lapha sister uyayibona la? Yeah ngiyayibona le ndlu le. Bangene khona la. Ene ngiyobacinga ngize ngibathi so yo uzongichazisela kahle. Yo. Asa. Yo ngiyagula yo. Ngagula. Ngena ngakuphi khona la? Yo. Ngasingena ngapha so. Asambe come here. Yo ngagula. Yo. Nangona. Ulana wena. Uplomfazo wakho. Epho khona. Uplomfazo wakho. Epho wena. Uplomfazo wakho. Yima my sister woza la ngikhulume nawe. Woza la sister. Woza ngapha. Oh relax. Relax. Indaba wenza so. Wenze kanje wena. Wenza njani? Ufuna kuthi kanjani mina? Wenzeni? Umithisa sakwami ungathi phokopo wena. Wena my sister indaba wenza so. Mina vele ngathola indoda mina ngayibonela indoda. Ngoba uyangitshela ukuthi ubazi ufuna umntwana akangitholi. Yebo besatha mina. Manje ngizoxolisa kusesi wami kwenze ngozalayo. Yebo. Nangozalayo. Awuzali sima wena. Hayibo uthina. Yima relax. Ngixolisa manje. Namakhe shalento le. Shalento. Ushabani wena. Shalento le. Ushaye bani? Wena usitako wena. Uthini ngitshele my sister ngitshele. Isister yakho yini? Ngicela ungiphumele kami. Hamba nomfazo. Ungena ngani wena lapha? Ngangitshela lokho. Ngathi puthakwana. Umfazo wakho Relax awuthiyami relax. Ulimaze bani? Atsikhulume nawe awuthiyami utsikhulume nawe. Mbuke relax yima my sister sikhulume naye. Wena ungubekati wena. Ngitshele awuthiyami why wenza so? Yeah? Why wenza so? Awuthiyami. Relax. Shaya lo mina. Ngilimaza wena. Ngiyaxolisa mara Mara my sister why wenza so? iphutha lenzeka mosi. Ungusesi wami awuzali. Hayi kahle wena. Uthini? Dala Ngiyalima buya la wena waza nawe. Nawe Ngimane indoda yakho. Yo. Uthini my sister udlimane lo mfo? Imali yendoda yakho. Mana kasali. Akazali wena.
ngubandini fusa ngizokuthola Yima wena, relaxa. uhlala la ulalelani uhambi ulalelana ungahambi Mayithini wena my sister? uhlala khona la Akaphuma hambe vele sesifanekile kabi wena Uthini ulalela udla imali mahala? udla imali mahala malakazali Hayibo. umithi suka umithi indoda yami Zalanga kwana ungozala wena Ngiyala wena yeyi ungozala wena ungozala wena ungozala wena uzala My ngengakho sister yena uke wakutshela ukuthi yena ufuna umntwana izinto enjani. njengoba nje uyingubo ekati nje nawe inquba yekati yinjandini ngoba umithi imithi sinokwenzayo wena yinja uslima wena nawe uslima nangumfazi wami wena slima Buka isisu singakanani? Buka isisu singakanani? wena soloko ubhizi bhamula ngeke unganya ngeke umshaye nawe angakhahlela mina unganya bhamula unganya ngeke umshaye Hey my sister wena uyamthanda vele lo muntu. kakhulu nabo bukani Sesi wakho. Angizali. wena uzalwa uzala ma Relax out yami, relax. Hlala phansi, hlala phansi, buyisa umoya phansi. No, relax. uzala Ngokukhathela unganya unganya ngengakhi Relax. nabayalo manje yeyi Relax. washampa zomona Uthini wena my sister senza njani makuso? makusona abahambe bayohlala botsho wesikam wena yebo ulale khona la wemani mangabe inkamba nawe unanwani Hayi my sister wena mayuthini ngoba lona isister lakho wayiwenza so. Relax. Relax my sister. Hey. Woza sister, woza. khahlela mina limaza enduni yakho nawe mangabe induni awuzana kuzala la khahlela mina yumba Relax. Awuthiyami wena uthini asamthanda umuntu. ubani khuluma nawe angithanda uthanda abantu khuluma angithanda nje khuluma ngithanda wena uthanda mina yebo amtoshe kakho mtoshe uthahamba ngamona emzini wabani lomusa Damdala ushabana shabani kala ngawo ushabana Relax. Ungalwi naye uzosibophisa lo muntu my sister. uzokubaphisa Uzosibophisa lo muntu. sima ngale ukuthi umithi wena hey Relax. yewani okay uzokhuluma Uthini my sister? Relax. Awuthiyami. Asambe sister. Asambe. sasa hambani sisha uhle ufaka la duna yakho Relax. Awuthiyami. Relax. hambani smart mbambe namba phela ngibabula le Uthini? awuzali khohlakele Uyazala wena. shabani yewani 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 Relax. Asambe sister. uzakubani wabana bani nyaka uzokubophisa ufuna leni Buya sister. Buya. bulala lesisha Come here. phuma ndinami ngamntanami uyanya tito wako ngamntanami tito wako ngiyakutshela uyanya tito wako Relax. Asambe sister. Asambe sister. khahlela Asambe. ngiyakutshela angibalekani Relax. Awuthiyami. Relax. Awuthiyami. uzokhuluma singa ngiyakutshela ukuthi ngikhona amazibhamula No, asambe my sister. ngizakubamba ngwasha yomfana ngizakukhahlela ngwaba bani Relax sister. Asambe. ngizakubamba ngwasha Asambe. ngiyakutshela Relax. abanye olala la ngilala khona wena
Ufuna isikhiyasa ngami. Nawe nguba njalo. Ngiyacela ngikhathe ndoda yami. Angeke futhi. Yodla. Oh, relax my sister. My sister. Khathe Oh. ndoda yami. Yewani. Khathe ndoda yami. Uyafuna ukubona? Oh, Iman. Oh. Uyafuna ukubona? Ngibona Ukubona. Relax. uzokunyathela wena. Unyathele bani? Ngena la motweni sister. Oh, relax. Oh. Ngena la motweni sister. Ngena. Kwehlelela kimi. Akangeni. Akunangingelayo la. Relax awuthiyami. Oh, yini manje? Relax. Oh, awuthiyami. Okanye dumle mazi. Asamba. Uthini wena indaba wenza so? Yeah. Prof. Relax akhuluma nami indaba wenza so wena. Cela kuyi. Yeah. Sekeni. Indaba wenza so. Babanga mina lezi. Yebo, uwo bahlanganisayo mos. Ngingazongibanga nina. Angisi. Uwo bahlanganisayo mos. Angiyeke manje. Ngingazongibanga. Uyangithuwela ne. Uyangithuwela. Sister, kibela da. Ngingazongibanga nina. Uthini wena indaba uhlanganisa abafazi la? Ngingazongibanga nina. Ye police station. Yebo, nami Police station. Bambe ngizakubamba ngwasha yomfana. Ngizakukhahlela ngwaba bani. Relax sister. Oh, relax my sister. Awuthiyami indaba kanti wena wenza so. Yenina. Oh, relax woza sister. Woza sister, woza. Asivale lento isister lakho leli wena why wenza so? Akazali mona. Akazali. Hawu isister lakho leli. Why uthathela indoda? Why wenza so? Yeah? Mangibona indoda mina. Uthini wena uyamthanda lo muntu? Ngiyamthanda. Indoda yesister lakho. Yebo. Oh, sister. Yebo nasi. Ngaphi yamprekela futhi? 5 years na. Hayi yaphetha ridings. Uhlala fia lesi backpack futhi. Kamdo. Yebo. Mfasando. Ngomtheni masimba akho wena ke. Ufuna mama ufuna baba wena. Okay. Uyabalekela nje. Maye kahle uthini wena uthiyami ufuna ubani between the two? Ngokukhathela. Ufuna nangu black. Chala. Black. Yewe. Okay. Oh, relax. Bani Wena. ngopasa unawo. Chala. Ushabani. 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 Oh, relax. Simana lomfazi wakho wena ngikwazi. Yana. Ngizokuthola. Ngena da. Oh, relax. Ngena la motweni uhambe man. Oh, Angena. relax. Mbambe lo. Ngalecha. Ya ngena. Yima. Oh, relax. Oh, sister. Ayish. Ya ne. Mbambe. Yewani. Relax, sister. Relax, my sister. Yang. Puma. Wena. Ushabani. Hey, oh, relax. Shaye. Oh, relax. No, it's fine. Ngashika bafethu. Ngashika. It's fine. Yo, it's fine. Ngabuya. Ngabuya. Cha, uyilona. Wayena ukuloya. Hayi bo. Yebo. Kulale. Oh, relax and relax. No, ngahamba bayeke sister, bayeke. Bayeke. Aye. Nazi thathe awuthiyami thathe. It's fine. Yeah, man. No, ungavaya my sister. Vaya sister, yo. Ukoki kathini uzanwe. No, hamba nazo awuthiyami. Bani mawenza Yamuzwa ngisho ukuthi akasakufuni. Ukongaza Awusamfuni, right? Kuthakwa. No, relax sister. It's fine. Yo, masa blind nalendo. Ngamnjani? uthini wena my sister? Yazini bayekela lezi nshalezo. Yebo. Anje kusho ukuthi mina idala lentweni nayiqala nibhebhana. Lala lapho kule moto. Yo, Ya ngiyolala khona. Lala
No, relax, vaya awuthiyami. Ngaqala uze la. Ngiyokulimaza nami. Angijwayeli kabi ni. Uthini wena my sister ungasho ukuthi usimazi namhlanje ukusizile ukuthi ulithole iqiniso. Eshindoda vele ngiyabonga ukuthi ungisizile ulala nosesi wami lento le ngikwadla yento abasale bahamba angimdingi nokumdinga uzobona ukuthi ngiphila kanjani. Ngiyakuzwa my Yes, sister. yebo. Mayuthini ufuna ngikuprovidele izinto ezifana nama counseling so. Eshindoda vele ikhanda lami yo. Yeah, Eyishiliyazula. sure. Yo usisi wami noHari. Yebo. Ulala nendoda yami. Eish. Ngihlala naye endlini. Yebo. Ngimthathile ngambeka endlini kami. Uzolana nendoda yami baya practice. Yo. Bafethu it's your boy usimazi sifikile kadawo my sister uthola isestere real business out yakhe ngithini rooftop siyabona ukuthi ubani ubusiness obani kanti ubuntu wabani uthini Yo. baphrekisana Baprekisene labantu uyambona na unjani. Nathi kubhayiziswa mina kuthiwa hayi ngomunye kanti kula endlini. yo Yo. bafethu until next time vala la